Awu haleluya. Uthi mayibhala uthi njengenyoni engenasidleke ngangizula ngidinde emhlabeni. Abesethi nayo indawo singiyifumene emthunzini wasoqamlezweni. Awalibonga igama lika Jesu. Hey emthunzini waso nansi indawo joyinanga kodwa satholela indawo. Athi uNkulunkulu kuMoses ibheka nasi indawo kimi uyabume edwaleni. Ake ngizwe isendaweni namhlanje sithi
Mina-ke makusayimina olithatha leli thuba la la ngasekuqaleni.